Lira Khumalo uthi ke mfundisi, mina ke la ngiphuphile inyanga emhlophe enkulu, but was a blood stain at the bottom. Njengoba siphendula lo uLila, uLira, ngicathi kuphenduleka nawe, kuphenduleka nomunye, kuphenduleka nomunye umuntu. Angifuni omunye athi ke mina ngiyibone ine blood stain at the top, athi omunye ngiyibone ine blood stain. Kuyafana guys, ngeke siphuphe ngendlela efanayo, but i-meaning iyodwa. Uma inyanga ibovu, ngaba bovu ngapha esayidini, ngaba bovu ngapha esayidini laka right, ngaba bovu phansi, ngaba bovu phansi endawo, ngaba bovu yonke, but the meaning is the same, yabona. It's a calamity, it talks of i-calamity lethide letofika, yabona. So it doesn't matter ukuthi kanjani. So angifuni kusasa omunye athi mina ngiyibona ine-blood, ine-dot nje phakathi nendawo elibovu legazi. No, it's blood. Hayi, ngiyibona mina inegazi ngapha. No, it's blood. Hayi, ngiyibona mina ibovu yonke, it's blood, yabona. So abantu le bayahlupha, uyaphendula athi mina hayi, mina ngiphuphe. No, but guys, yabo. So asicale kanjena, sibheke la uLuke 21 verse 25, uthi, "And there will be signs in sun and moon and stars, and on the earth distress of nations in perplexity because of the roaring of the sea and the waves." ULuka lapha, umfana uLuka uthi ke kuzoba nezimpawu elangeni, kwinyezi nakuyinkanyezi, yabona, nakuyizizwe zonke zomhlaba, yabona, ngokuhlukana kwazo, ngenxa ke yentukuthelo yani yolwandle namagagasi. So number 1, ake sethi ke la, uma uphupha inyanga, uphawu olubi uma ibovu, ngoba lokho kubikizela ukufika komzuzu omkhulu wokugoqwa komhlaba, wokugoqwa noma wokuphela komhlaba, noma ke kuba umhelo wezinsuku zokugcina. Kungaba ukuthululwa kwentukuthelo kaNkuluNkulu nokufa kwabaningi, ikakhulukazi abangamazanga uNkulunkulu. Joel chapter 2 verse 30 to 31, "And I will show wonders in the heavens and on the earth, blood and fire and columns of smoke, and the sun shall be turned to darkness and the moon to blood before the great and awesome day of the Lord." Ukuthi ke ima ibovu kubika nje ukuthi kusuke kunencithakalo esuke izoba khona. Number 2, uma uphupha inyanga, uphawu lobuma ibovu lingabikizela ukuthi kunabantu ukuthi lingabikizela ukuthi mhlawumbe abantu kumele balungise izindlela zabo nenkambo engalungile, ngoba ukugoqwa komhlaba sekuseduze noma sekusondele. Acts 2 verse 20, "The sun will be turned into darkness and the moon into blood before the great and glorious day of the Lord shall come," yabona. Ngabe isikhumbuzo sokuthi ingane zakwethu, umhlaba sowusondele ekupheleni, salani niphenduka, salani nenza ukulunga, mangukuthi beniganga, nibheda, yabona, nenza whatever ewungcola. Number 3, uma uphupha inyanga, uphawu lobuma ibovu lungabikizela ukuthi lindele ukubhekana ke nezinguquko ezinkulu futhi ezimbi, okungaba ke ulaka, ngaba yingozi komunye, komunye ngaba udlame olungachitheka nje esizweni, noma inhlekelele ethile engahle yenzeke, ngaba singathi yifu, kugubuzelwa ifu elimnyama kwabaningi, ngabe ukuchitheka kwegazi, noma kusukunesibhicongo esisuke sizokwenzeka, noma ke kungaba yishwa elingahle livele ungalindele, uyayibona. Kanti futhi uma uphupha inyanga, sithathe njengophawu lophuma ibovu, ngoba kungaphinde kubikezele ukufika kwesikhathi sokuzingelwa, isikhathi sokuthi uzocindezelwa noma uzoshushiswa noma uzohlushwa, uphinde ukhashwe, ukhashelwe noma kuzokhashelwa abantu abaningi ngenxa ke yokholo lwabo. Revelation 6 verse 12, "When he opened the sixth seal, I looked, and behold, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth, the full moon became like blood." So la kukhulunywa ke la ngale insuku zokugcina la kwakuzingelwa khona abakholwa, bebulawa, kwenziwa yonke le ukuthi inyanga yabe siyaguquka ibabovu, yayibona. Number 6, uma uphupha inyanga, uphawu kwesinye isikhathi uma ibovu olungasho ukukhulelwa ke noma ukusithwala komunye nje umuntu. Kodwa siphethe ngokuthi futhi-ke uma uphupha inyanga uphawu uma inalelo gazi noma iyibovu, lokho kusho nje ukudlula komunye umuntu emhlabeni. Kwesinye isikhathi ngasho nje umuntu oqavile nomuntu osazwayo noma umuntu ohlonishwayo futhi, yabona. I hope abantu baphendulekile ngenyanga ebovu. Uma ekhona onolunye ulwazi oluthe ukwehluka uyovela naye, cha mina ngicathi ngingasho lokhu. Siyabonga, may God bless you. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike le video. Siweni phansi.